19 verse 19. Umuntu ugcotshwe engazi, hayi lapho ngiyama. Athi ya. Amakhosi okuqala 19 verse 19. njalo wesuka lapho wamfumana u-Elisha indodana kaShafati. Uyezwa ke le ndoda ukuthi u-Elisha indodana kaShafati yona bayifica ilima ngezinkabi ezayiboshwe ngamajobo ayi bayifica le ndoda ilimela nje ngeenkabi eziwu-12 ya phambi kwakhe yena ekweleshumi nambili le ndoda yayilima ngeenkabi iphambili donse ilokhu igeja leenkabi yayilimela nje le ndoda ngeenkabi ya kwase u-Eliya wadlula kwase kuqhamuka u-Eliya ufica u-Elisha uyayilimela wenze njani u-Eliya wasemfumba ngengubo yakhe wasevele ethi uNkulunkulu mnikeze ingubo umgcobe manje lo yabona le ndoda engasonto ndoda yayilimela ngeenkabi wathi uNkulunkulu wena Elisha thatha ingubo yokugcoba le ndoda elimayo ngeenkabi yayingakhankasanga le ndoda yayilimela nje isimo wathi uJehova igcobe le ndoda ngokubuza futhi u-Elisha wayengumuntu kaZana kwakuwumuntu nje eyilimela nje kwase kuqhamuka umprofeti kaNkulunkulu u-Elisha edlula le ndoda ilima wathi uNkulunkulu wena Elisha nikeza nangu u-Elisha ingubo yokugcoba thatha ingubo ey'ngubeni zakho zokugcoba umnikeze umgcobe manje. Abanjani laba bazi-ke kusukela kuyimanje nje ukuthi ngoJanuwari vele bayakhuphuka? Angazi mina ndaba ukuthi usuku waze kanjani. Uthi uJehova Eliya le ndoda elima ngeenkabi thatha ingubo yakho yokugcoba uyinike igqoke le ndoda engiyayigcoba. Bese u-Eliya uqhubeka ngendlela yakhe. Wasethatha ingubo wamnika wasenze njani? Funda lapha. Wazishiya izinkabi. Kuthiwa le ndoda yathi mayigcotshwa yayishiya inkabi. Hey man mawugcotshwa khona izinto ofuna uyishiye phela. Le ndoda yathi mayigcotshwa njani? Yayishiya inkabi. Kodwa khona ukuqhubeka nazo iy'nkabi noma esegcotshwe ubona uhudula iy'nkabi phela lo. Sahudula iy'nkabi kakayishiya. Wathi mayinikwe izingubo yokugcoba wenze njani? Wayishiya inkabi. Kade uthethe ungakagcotshwa noma usugcotshiwe uyathetha. Kade ushaya wena kwazi ukuthi uyashaya ungakagcotshwa noma usugcotshiwe uyashaya. Athi untshontsha ungakagcotshwa noma usugcotshiwe uyantshontsha awuyishiyi ngani iy'nkabi. Washiya izinkabi wenze njani? Wagijima wamlandela wamlandela wathi wafika wathi kuye mangiye wathi mana ndoda ngiyabona usungigcobile kodwa ngisacela ukuqala ngiye ekhaya ngiyobonga ubaba nomama wahamba ngokwenza umsebenzi wayobonga ugcobo. Yabona umuntu ogcotshiwe ungazali bonga ugcobo ekhaya kubo ahlabe ebonga ugcobo ekhaya kubo alukho uyojeza ukuthi ibandla selimvukela samhloniphi akabonga ngekhaya. Le ndoda yashiya iy'nkabi into yokuqala leyo ayisali iy'nkabi yalandela u-Eliya yaya ku-Eliya iyosholo yasithi hayi ndoda ngiyabona usungigcobile kodwa ngicela ukuya ekhaya ubaba nomama ngiyokwenza umsebenzi wokwemukela ugcobo ekhaya. Wasefika enze njani ekhaya? Angiqhubeke ngiza kubuya ngikulandela. Ithi ke le ndoda ngizoqala ngiye ekhaya ngiyobonga bese ngiyabuya ngikulandela. Yasiyenze njani? Wathi kuye phindele emva. Wathi kulungile phindele emuva ngikwenzeni mina ngoba nami ayikho into engayenza uma ungakakobonga ekhaya. 21 waphindele emva. Waphindele ekhaya wathatha izinkabi ezimbili wathatha iy'nkomo eziwu-2 wayihlaba. Bathi abantu akuhlatshwa njalo kusho abantu betha kuhlatshwa wathatha iy'nkomo eziwu-2 wenze njani? Wasenze njani? Wapheka inyama yakhe wenza umsebenzi Wokubonga wapha abantu wasepha abantu amaNazaretha ayikhona lapho ziwubekile shembe zaziwubekile lapho wasekhipha inyama wabonga wathi ngibonga ukuthi uNkulunkulu usenginikele into engayazi ukuthi yini ubikela omkhulu nogogo uthi lapho umayeshela uthi ngiyobonga kobaba nakomama wahlaba iy'nkomo eziwu-2 le wayebonga komkhulu le wayebonga kogogo wahlaba iy'nkomo embili wabonga wasepha abantu badla kona wesuka wamlandela u-Eliya wasesuka wasiyakhonza kodwa waqala wahlaba iy'nkomo embili
watshela abantu bangakubo labo wayekade ephuza nabo utshwala wathi namhlanje angisaphuzi ya angisantshontshi angisalwi sengumgcotshwa kaNkulunkulu nansi inyama hlanini nakho utshwala phuzani ngoba nina nisaphuza wabanika wathi phuzani uphela ukuthi ushembe sisandinda wasimisa sabashiya bephuza hayi ukuthi sakhahlela utshwala lapho iy'kalo sayigcitha bangabesaphuza bayaqhubeka bona baphuza kodwa thina salandela bani uphunga elihle usho njalo ushembe nayo-ke le ndoda yabanikeza inyama bayo kodwa yona yasiqhubeka isikhonza silandele uNkulunkulu bonke abantu bendawo kuthiwa basebazi ukuthi le ndoda yalapha igcotshiwe yawenza umcimbi yasibikela khona umuntu okuze kuphele 20 years egcotshiwe kodwa ngakubo bathi hawu siyakhona lomjida no akaze ihlaba inkomo ebiza abantu bangakubo labo ekade entshontsha nabo ekade ephuza nabo ebatshela ukuthi hey madoda sengigcotshiwe Sengiwelile akaze kwenze lokho uma umuntu engakaze kwenze lokho labo bakade bephuza nabo bavele bethi lutho akakagcotshwa akakasibikeli phela thina lokho akashintsha thina sabuhlaba naye bethi lo unamanga lo akaze eyenze impahla yokubonga etshela abantu ukuthi cha namhlanje sengisukile senginga ugobo ugcotshwa ungazi uma umuntu ubusuwazi hayi kancane uvela aluvela ujova olukajova athi ubone le nto yokuqala yayicinga imbongolo ithe uma ingena kwamthandazi umthandazi owuSamuel wathi Samuel uthe ujova ngugcobo wena izinto uDavid wayelusele imbuzi izimvu zikababa wakhe bambiza kodwa gijima uyabiza ekhaya wathi manje uyangena wathi uJehova kuSamuel qoba lo mfana yabona into engazi uElisha beyilimela njengeinkabi yabona kwaqhamuka uElijah umprofeti kaNkulunkulu wathi uNkulunkulu umprofeti thatha ingubo yogcobo qoba le ndoda elimali wathatha ingubo lo wamgcoba same time uyabona kunabantu boba-3 akekho wakhankasa noma ukuthiwa kwahlala phansi kwathiwa kodwa bhuti lo wokugcina hayi ngiyamvuma lokugcina ngoba wakwazi ukuyobonga lapha laba abanye abavuma wabonga athi bhuti la ngithema mfundo Samuel wasuka uNkulunkulu wagcina sehlele uSawuli akabonganga ubothi iphutha wala njengoba buye kwampucu uqobo noDavid yabo nje bhuti noDavid awuze ukuthi wabonga ngani qala nje ukiza manje bolo wabonga bhuti bolo wabonga akaphucwanga hayi ngeke aphucwanga laba babonganga hayi abonganga lapha eyishela wona uyambonga nje lokuzala ingane yakhe yokuqala ukuthi ukumthengele izinto ezimnandi nje wathi senahlukanwe ngiyabonga ukuthi nje wangizala ingane yokuqala emhlabeni lwabona ngihamba manje nje kuyibirthday yakhe ngiyamfonela nje bhuti ufona nje kuphela cha ukuthi awuphela bhuti asisephila nomunye nje awuso ingane nje kuphela esihlanganisile kodwa nje nawe kushuda awubonganga kahle bakodwa wakushiya awuso ukubonga kuhle hayi awubonganga kahle kodwa wagcotshwa usiwazi hayi akusini aluvela kuJehova aluvela kuJehova hayi ikhona enye indaba esobuye sibuye nayo ngolunye usuku emayelana nokubonga sizoyivula phela nayo athi iBhayibheli singaliqala ngaso lichitha ngale futhi uma ukuthi liyaphila singalifunda uyabona uJobe mawufunda iBhayibheli uJobe izinto zakhe zaphela zonke kanjani imfuyo kwaphela konke kwafa ngisho nezingane the sekuphelile konke wayesethi umama wakhona Jobe mthuku uNkulunkulu wathi Jobe cha ngenzeka kanti iqiniso lo wayesethi uJobe uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile alibonga igama lenkosi kuthiwa kwaduma izulu same time lana izwi laJehova lakhuluma phezulu lathi bengifuna ukuzwa nje ukuthi kimi uyabonga hawu ngenkani ubongiswa ngenkani wathi noma usubonge sekungasekho kodwa ngijatshuliswa ukuthi uyabonga yonke into kaduna ngizoyibuyisa iphinda-phindiwe ngoba bengifuna ukuthi uthi ngiyabonga lithi iBhayibheli wafa uJobe izinto seyibuye zonke wabonga kuyisona ungabongi kunabantu bathi abangamameli abanye futhi abaphethe endaweni ezinkulu kodwa akabongi nomuntu ukuthi khona umama wayekunika imali yokugibela uye esikoleni ongamazi kunomama wakwamakhelwane owayekwazi ukukuthengela izicathulo zesikole ongamazi kunomama wakuthatha wakuhlalisa kunobaba wakuthatha wakuhlalisa emzini wakhe abazali bakho sebeshonile wafunda waze wawummeli kodwa akwazi ukuthi ngiyobonga
kuney'ngane ey'hamba zifundela emavasithi thothi ingane ayinangisho indawo yokuhlala. Kube khona umuntu ozothi mntana moza uhlale lapha ekhaya uqhubeke ufunde lapha evasithi ngeke urente. Nokudla ungakuthengi. Ifundele ngane igqoka amajazi ihambe iyosebenza. Ihlulo nje ukuya kulowa muzi ifike iphethe noma iphepha lempuphu ithi mama ngiyabonga ngoba ngangifundela evasithi ngangihlala lana kwakho. Ukubonga. Lokubonga ukuthi nje ngiyabonga. Babonga abantu. Yabona lesi silwane esinyanywayo abantu lesinamagama ayinhlamba. Khona isilwane sinamagama ayinhlamba. Sibonga ngomsila kuphela. Sithi sithi sibonga ngomsila kuphela. Hey mfowethu, yazi ngisho ngasiphosela ithambo elingenanyama. Sesixoshele lithambo bese sithi umsila. Sithi thank you. Naso siyabonga. Ngomsila sithi thank you. Kodwa umuntu akabonga umuntu. Akabonga. Hayi asivale bafana. Wena nje umama wengane ukushiya nje mhlawumbe awumbonga. Asivale. Kodwa uthola umuntu akulahlambele ngokufela. Sesobonga manje. Ngivuka ngithi iqolo.